Nilalele uSibongile. Lana sobe senza izibonelo ze-probability. Isikhwama esinemali. Masenze le dependent probability. Unemali singathi 4 rand esikhwameni. E3 rand kule mali awuyilingani isisindo. Le mali inamathuba angu-45 ukuthi izophuma ibheke phezulu uma uyiphenduphendula. Esele imali isisindo sayo siyalingana. Ukhetha i-1 rand esikhwameni bese uyiguqula amahlamvu amane. Iyini iphesenti ye-probability ukuthi ungathola imali ibheke phezulu? Masicabange uma sifaka isandla sethu esikhwameni sithathe imali eyodwa, kungenzeka sithole enye imali engalingani. Sino-3 ongaphansi kuka-4 wele mali le elinganayo. Bese lana ngaphansi sino-1 ongaphansi kuka-4. Masizikhumbuze le mali engalingani inamathuba angu-45% ukuthi iphume ibheke phansi. Le engalingani nikhumbule inamathuba angu-45% ebheke phansi. Uma ngino-45% kanye no-55%, ngizombhala kafushane. 55% ebheke phezulu, phansi futhi ngino-50% obheke phansi. Manje kukho konke ngifuna ukwazi amathuba okuthola ukubheka phezulu. Uma nginikezwe lamarandi alinganayo, sobuka i-probability ka-55 uma ibheke phezulu imali. Ngizothi la ngiye kulo-55 ngimphinde kane. Ngizothi 0,55 bhala la ngaphansi. Ngimphinde ngomunye 0,55. Ngimphinde ngomunye 0,55 kanye nomunye wokugcina 0,55. I-probability yokuthatha le mali ngizothi iloku okulandelayo. Ngizothatha lo 3 ongaphansi kuka-4 ngimibhale bese ngimphinda ngalo 0,55. Manje ngoba zi-4 ngiyenze to the power 4. 0,55 to the power 4. So sebenzisa i-calculator kungasikudala. Sesizoya kule engaphansi. Lana ngaphansi sizothi ngoba ngu-50%, la ngizothi 0,5 ngimphinde ngo-0,5 ngimphinde ngo-0,5 ngimphinde ngo-0,5. Lokho kuzonginika loku okulandelayo. Njengale phezulu ngithatha u-3 ongaphansi kuka-4, nale engaphansi ngizothatha lehambelana nale. Ngizothi lo 1 ongaphansi kuka-4 ngimphinde ngalo 0,5 abangu-4, kodwa ngizoguqula ngiyenze to the power 4. 9 to the power 4. Ithi ngisale ngizibala zonke. Nayi i-calculator yethu. Lo 1 ongaphansi kuka-4 ngimphinde no-0,5 to the power 4. Nayi ngiyamphina
ngu-0,5 to the power 4. Impendulo engiyitholayo la ku-0,69 wamathuba. Bese ngapha ku-0,15. Le impendulo lezi engizitholile ziyahambelana. Ngizozihlanganisa lana kulesi yesibili ngithole u-0,15. Uzosusa le calculator le esinikezwe yona ngizame ukuthi ngizihlanganise. Le mpendulo engiyithole kule eyokugcina kanye nale ephezulu ngizoyihlanganisa ngibone ukuthi ngiphuma namuphi. La lo 0,15625 somhlanganisa nalo 0,686296875. Impendulo le engiyitholile nizoyibona nje kafishane. Ngenzeke ngecalculator yami ngizihlanganise. Yile impendulo ezimbili le engithe ngazithola. Nazo ngiyihlanganisa. Ngecalculator yami. Ngiyayicedelela na impendulo yami. Bese la impendulo engiyitholile yile. Sesizihlanganisile. Impendulo engiyitholile la ngu-0,08425. Ngizocela ukubhala le ekusekuqaleni engizitholile la ngithole lena eniyibonayo. Bese la ngaphansi ngathola no 0,015625. Nikhumbule ngizihlanganisile. Njengoba ngizihlanganisile kanjalo, impendulo engiyitholile yilena elandelayo. Lana uma ngihlanganisa loku okubili ngithole loku okulandelayo u-0,08425. Ngizoyi-rounda off. Uma ngiyi-rounda off ngizothola loku okulandelayo. La ngizothola 8,425% noma ngithi kafushane 8,43. Inombolo ephezulu ngoba ngino 3 ngaphansi kuka-4 wamathuba. Ngiyathemba ukuthi nibonile ukuthi siyithole kanjani. Sicale senza lengxenye enye kanye futhi senza nale ngxenye enye. Uma sesitholile impendulo ngalama percentage besiwahlanganisa, le impendulo zethu sibe sayihlanganisa sathola le impendulo le esiyithole ekugcineni. Qeda lapho sayi-rounda off njengoba sithola u-8,43.